Ukuba khona ngalezi khathi. Qoqo. Qoqo. Kiyo, ana. Madoda nibhekeni la emawindini ukuthi mhlawumbe ungathothi nje bakhona kodwa bacashile la ngaphakathi. Kuvaliwe. Ayishayi kakhulu iwindi. Leli elinye iwindi. Yampani. Bakhona abantu la? Cha, abekho. Qoqo. Qoqo. Yebo. Njani sisi? Saphela njani? Ngikhona. Hhayi ungasondela nje ungasabi khululeka. Ubusisi engenayo umuntu ozomkhulumela. Sengakhokha ngaqeda. And usafuna imali ngaphezu kwalesi engikhokhile ngiqedile. Hayi. Inyango kanje. Emadoda siyangena la ngaphakathi. No. Right. Ya, nginenkinga lana. Futhi ngibhekene nenkinga. Uyamkhumbula usisi lo mpofu lo owayefike la ezoboleka imali? Na-ke usefikile-ke lana usisi uhamba nezinye igora nje eziningi nama angazi ukuthi kwenzakalani but uzofuna iy'mpahla zakhe uthi wena wathatha iy'mpahla zakhe and uthi imali yakhe ayikakapheleli. Cela ngiboleke ucingo. Ngiboleke ucingo. Sabona bhuti njani? Ngikhona. Bhuti sila kwakho besikuvakashela. Yebo, sihamba mayelana nodaba lasisi. Besithemba ukuthi besofica wena kodwa sikuficanga. Manje-ke senze njani ngoba manje siyayidinga izinto zikasisi and nawe sikudinga la. Ya uphethe u-1.5 wakho, woza baba uphethe. Yebo uphethe baba. Woza khululeka, uhamba nomngani wakhe. Ngakukhokhela nje imali yakho futhi. Yaphelela. Eyasingane. Ngoba phela ngayikhokha ngabe ngayikhokha nenzalo. Savumelana wena wathuze letho kwaphela 1.5 umuntu wanga awukhokha 1.5 funeka enze njani mina ke lapho ngobani uhamba nabo lapho wozothatha 1.5 ukhona ngikuthi angazi ukufika manje kumsize lapho manje senze njani-ke thina ngoba ngeke sambe la kwakho ungekho lezinto zikasisi and u-1.5 wakho siwuphethe. Ngizocela ukuthi ningigumile nofisa abuyise 1.5 wami nangithi siyasho ukuthi siwuphethe. Ngeke mankinga ngitangikho njani Alright, yazi-ke into esizoyenza yini? Komele-ke ukuthi ngibambe something la. Angithi nawe wakwazi ukuthi usise umbambele izinto. Nathi-ke sohamba ne-TV. Hawu, khona nanamafoni la. Hhayi ayikho-ke inkinga kuhleke ngoba nanka nanamafoni la endlini yakho. Sothatha kwawona. Sithatha i-TV, sithatha amafoni, sithatha i-amp. lelani mafowethu ngicela ningize ifoni lapho ngithini manje Woza. ngicela mama ifoni lapho. Alright. Madoda, siyayiqaqa le TV sihamba nayo. Ngeke sizwe ngalabantu. Bazothatha amafoni-ke manje and bazothatha ne-TV. Mina uthi angenze njani-ke manje ngizobukaphi-ke mina izinto zami ngifuna ukuyibuka ku-TV ngoba phela uyazi ukuthi ngihlezi ku-TV mina ungekho wena. Ngizoyibukaphi mina i-TV? Uma bethatha i-TV ngithi akwenzakaleni. Indaba unganikeza abantu into zabo abayifunayo. Ngiyakuchazela nje ukuthi igora engingazazi kwamina zifike nosisi lobobo angihlangani mina. Angizazi igora. Into ey'nkinga manje nifaka mina phakathi kule nto yenu. Angazi ukuthi kwenzakalani. Mina into engiyifunayo ukuthi uze uzokhokha imali yasisi noma umnikeze iy'mpahla zakhe kuphele ngale nto le ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthi ngilahlekelwe iy'nto zami la endlini ngenxa yenu noba uthini.
Ngiyakwazi. Kodwa nawe urongi-ke nje urongi nje ukuthi uzothatha iy'mpahla zabantu uzoyigquma le endlini. Emva kwalokho uma sebefuna ukuthatha iy'mpahla zami. Urongi nje. Anginendaba nalokho mina, anginendaba nalokho. Wena nje kuphela kufanele ungayithathi iy'nto zabantu uma bezobuya la bengilethele iy'gori engingahlangene nazo mina engingazazi. Angani manje kuzolimala mina ngenxa yakho, wena awukho wena ubalekile manje awukho wena uthi ngeke uzukwazi ukufika manje. Kulimale bani-ke? Besimlindile. Sidinga wena thina kahle kahle. Cha, thina sifuna wena, sifuna ukukhuluma nawe. Usisi asimdingi yena. Thina sifuna wena uqobo. Sizokulinda, ayikho inkinga, singakwazi ukukulinda. Hayi wena musujwayela kabi manje wena. Usuthi manje ngokwazi ukusilinda. Ukuza la. Oh, wenza into kanti uyigwala unjalo nje sisathana. Hayi yazile uzokubulala wena mngani nami. Size besoxoxa kahle sikunike no 1.5 wakho. All right.